Ngiyabingelela bazalwane uBishop egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelela umzali wethu. Ngiyabingelela ubaba uShabangu, umndeni wonke wakwaShabangu, abafundisi bonke, abafowethu esikhona nabo, nebandla lonke likaNkulunkulu worship team. Ebandleni khona abadala bethu lusha nabantwana. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu womusa osenzele ubuhle bokuthi sibe khona ngalolu suku. Ngiyathokoza enhlizweni yami uma sisakhuluma ensukwini isondela uBishop ethi ake ubheke usibu uzokukhombisa iposter. Haleluya. Uma ngibheka le poster abazalwane ibhale ukuthi umsebenzi ophelele wesiphambano. Haleluya. Siyabonga abazalwane ukuthi sikhona. Nami ngithi nje ngisayicabanga izolo ngihamba endleleni ngithi mhlambe kufanele ngiqale ngokuzibongela. Haleluya. Ukuthi kuNkulunkulu angenze ngibe owala ekhaya. Haleluya. Ngithi mhlambe nawe nje ngafanele ukuthi uzibongele kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akubuthele kule ndawo. Uma ithi ke itheme yethu umsebenzi ophelele owenziwe isiphambano uJesu abethelwe kusona nakho konke okubethelwe khona. Ukubonga ke kwami kusekutheni bazane le ndaba yesiphambano nephasi ikhulunywa njalo nje. Kodwa akufikeki ekutheni ihluzwe ukuthi umsebenzi ophelele wawukade uyini. Wawuyini umsebenzi ophelele. Kwesisikhathi kukhulunywa ngomsebenzi ophelele bese kungayiwe ekutheni awenzeke, awubonakale kimi nakuwe wenzeka. Singaphili size siyofa sakholwa ungakaze ubonakala ungaziwa. Manje ngizendleleni ngiyadlenza ngithi hayi ngibonga ukuthi ngiyala ukwazi ukuthi kuhluzwe esingakwazi ukukhombana nomunye athi nami ngafika umsebenzi mhlawumbe uJesu sengimamukele kodwa kwaku half done. Ngicabanga ukuthi baningi abangangifakazela. Manje uma kuthiwa umsebenzi ophelele kusho ukuthi uphelela emntwini. Leto nalomsebenzi esikhuluma ngakho kusho ukuthi uma uphelela uyangishintsha completely. Ushintshe nezinto ezibizwa ngami nayo yonke into ethintana nami completely. Siyabonga, ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu. Ngiyehlizolo ngiyadlinza ngisuke ekseni ngoba benginegugu enhlizweni yami uma ngiza kule ndawo. But usiphawo oza kancane uzongisiza nje ngoba angifuni made ngizela ekhaya ngihlala kude. Kube khona into engathi angizwile ngoba ngihlala kude kakhulu. Haleluya. Ngihlala kude ngiyanikhumbula kufuneka kunamanothi engifuna ngiwezwe. Ngithi noma sengiyise ekhaya angiwezwe ekhala enhlizweni yami. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacabanga ngithi izolo ngisuke ekseni into ebengithi ngiyayisho kodwa ngiyagijimela ke mina nje uBishop kaHlwana Masamba uBishop akasabe isipidi. Ngisabe ngothi mdala ngahamba ilanga lonke ngiyacabanga ngithi awuna last year kuzoba nombhabhatho salibala kwa namaqhanana ngithi it's because of indawo engiyakuyona. Indawo osuke uyakuyona abantu nje noma beyapi no awukazi umuza umuntu ethi uyophuza utshwala uyodaka ukuthi ethi akafikanga ethu ke wabambezeleka endleleni. Kodwa indawo oyakuyona makuyindawo okukhulunywa ngomsebenzi ophelele bese kuthiwa how do we go about in our lives ukuthi lo msebenzi wenzeke uphelele. Angizusho into eziningi bazalwane, ngizokhuluma nje kafishane ngiyeke. Ngiyambonga uNkulunkulu izwi engizokhuluma ngalo nelibeke enhlizweni yami yileli umfowethu uKhumalo asuka elivulile vele sesilivulile sikulona. Kodwa okukhulu ngizosho nje amazwi amabili amathathu. Ngibona isimanga uNkulunkulu bazana masila njoba ngithi wasiletha kuBishop. Ngiyajabula sikhulumela sisodwa. Haleluya. Wayefuna sipheleliswe kulento yokuthi uJesu wafa singayizwa ngendaba sesikhona isikhathi eside ekukholweni.
enye yazo ile njengoba umfowethu ukhumalo efundisa ngizofunda lona ngizofunda elinye ngoba selifundile sifike ngiqabuka umuntu osishumayeza sikholwa asishumayeza sesishumayela asikhiphe pride ekubantu abashumayelayo uyazi abantu abashumayelayo bashumayela becomputer begcwala pride yokuthi useshila useshumayelile so ngiyadlinza ensukwini ngithi awu uNkulunkulu wezulu nomhlaba ukungithanda okungaka ukuthi ngingabe umuntu ozoshumayeza abantu kodwa ngingapheli mina yonke into yami nento yakithi nayo yonke webazana yazi ngibona isimanga engisenzela uNkulunkulu uma ngila njengoba ngithi ake nginento ethokoza enhlizweni yami into ethokoza phakathi ithokozisa ukuthi ngibona uNkulunkulu eshithi ukuphila kwami engisa kulento ekuthiwa umsebenzi ophelele ngike nganezinto ngaphatha izinto ngayiphatha imali kwaba kuhle konke nje ngaphatha imali ngaphatha konke ngaba seduze kwabantu abakhulu abaholi bezwe o president in but kwahamba ngahlala kahle nje kodwa nganginento ethi mangeke ngeza kwa bishop awuthi makuyiphasika ukwenziwa amazwi bese ngiyadriver nje ngiyinyamalalelo ngize la ngikhumbula ngelilanga safika mangifika kwaphuma inkonzo wathi ubishop sino sisithoko driver sisithoko angibalandele siyangapha ngakwasakamasha kunalento ethi ayi mangingambona nje ethu eshumayele nje phambi kwami engavuma ukusithela noma sekushunyayile sengibabona abantu beshumayela ngibe nenhlanhla ensukwini Nkosi yami ngiyazibongela njengoba ngishilo kwafika ubishop nje akusikudala ehamba nomama uHlongwane umama uShezi umama umngadi uyazi ayibanga khona inkonzo kodwa ukubabona nje lento yokukholwa ifanele ikushintshe ikwenze ngathi uyahlanya kancane mina ngumuntu nje obeyithula kodwa engathuliswa amahloni engathuliswa futhi ukubesaba abantu bengingathula nabantu begcwele kodwa mase ngikhuluma ukuthi akabe esaba abantu ukukhuluma phambi kwami manje lento mayingishintsha ingenze ngingakwazi ingenzise engingakwazi ngizwe intokozo yokushintshwa ngibona uNkulunkulu enza izinto manje sekwenza yena enginika izinto sengizinikwa uyena ubishop uyasazo align abana amakhuluma ngealignment kusuke imoto iyahamba yealignment kodwa inamasonda awu4 egcwele ehamba ihamba yona kodwa kuthiwa amasondo uma singa-aligniwe singa-alignekile singakholwa sifike egcineni siluze ukungena ekuphileni kwaphakathi uJesu yona into ayizela bese kuthi futhi emhlabeni siluze ukuphila kahle simukele yonke into ezoveza udumo lukaNkulunkulu ebantwini so le alignment esizele ngithi ngizwa yenzeka every day ngithi yazi kuleli iviki ngeke ngaze ngathi kwenzakalani ngathi hayi sebeqalile bathandaza sebesesontweni bayathandaza siyabonga ke ngicela sifunde izwi lenkosi sofunda yana uColossae 2 sifunda uverse 9 sifunda uverse 10 bese siyofunda u14 15 but lenkonzo esikuyona uma ithi umsebenzi ophelele wesiphambano isho lokhu okwasho uJesu exactly kuJohn 19:30 iverse lathi khona it is finished it is done it is complete the work has been accomplished so izwi lenkosi lithi uma uJesu esho njalo lawo mazwi wayengakhulumi lokwami ukuthi mangithi ngiqedile kanti mhlambe khona ngikushiyile or mhlambe ngirobhile wayesho it is finished amacala athethelelwe iziqalekiso zikhanselwe yonke into iphelelisiwe kuphelele nje akushodi lutho nangu thokozisi nangu thokozisi nangu
umthokozisi yebo nami umthokozisi umthokozisi lo inhliziyo. Ngikhumbula uma eshumayela ngelinye ilanga uBishop eshumayela ngenzondo. Ethi ma unenkinga yenzondo usathana uyefuna ubala ukuthi kwenza ubani kwakungaze kube ubani. And uJesu kuphela ngomsebenzi wakhe mayebethela isiphambano lonke into eyinela akwazi ukuyohlanzwa inzondo ngoba inzondo ayidingi uhambe uyokwenzani ikulandela uhleli uJesu kuphela okwazi ukuyihlanza. So ke siyabonga abazalwane ngicela sifunde ngihlale phansi sifunde nje uverse 9 ngicela ungifundele mase yaxolisa ukufundisa umdala kodwa ufunda kahle wenze kube lula. UColossus 2:9 verse 10 and 14 and 15 ngisho amazwi ambalwa uNkulunkulu ngokuba kuhlela kuye ngokomzimba ukugcwala konke bokuNkulunkulu kuJesu kuhleli kuye konke ukugcwala kobuNkulunkulu esehlangule incwadi yecala lethu on asithi 9 ma 9:10 yes kukhona lapha ligcwalisiwe kuye yena eyinhloko yombuso yonke namandla uJesu uyinhloko yombuso yonke namandla onke yes nina niphelelisiwe kuye esehlangule incwadi yecala lethu Colossus 2 verse 9 and 10 yes u10 uthini ma ligcwalisiwe kuye yena oyinhloko yemibuso yonke namandla yes no 11 enasokela kuye futhi ngokusokwa okungenziwanga ngezandla ngokukhumula umzimba wenyama nokusoka kukaKristu amen. Siqhubeke siye ku14 no 15 esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali wabethela ngehlazo obala ebaqoba ngaso. Ngiyabonga yilo msebenzi ke uJesu ayezowenza esiphambanweni uma sekwenzeke konke from efika ngiyakhumbula ehlangana nowesifazane emfuleni ekhuluma ke naye siyazi lo ndaba but izwi lenkosi lithi waye lapha ekhuluma ekhomba ukuthi ulethe umbuso uJesu njengoba kuthiwa
uyena oyinhloko yembuso yonke namandla onke. Wayelethe uJesu umbuso emhlabeni owawungekho emhlabeni, kodwa imbuso emhlabeni ifanekisa umbuso omkhulu. Yayikhona eminingi njengoba namhlanje siyayibona ikhona, siyayibona iyavukelana and siyayibona inamandla, kodwa inababusi futhi nabo abanamandla. Kodwa lithi uyena oyinhloko nonamandla, oyinhloko yembuso yonke phezu kwembuso yonke. Manje ke izwi lenkosi lithi ke la uJesu wathatha incwadi eyayikade inamacala ethu. Uma uyifunda lithi kusho ukuthi kwakunamacala ethu and nama terms and conditions zamacala ethu. Icala mawunalo akubi yicala nje, but icala liba nezinto ama-sub ngaphansi kwecala ukuthi liyini, wone ngoba uphula ukuthi nokuthi nokuthi. So ke izono zethu nemuva lethu nezono zabasizalayo zohidelo zalo zazi kulezi izinto njengoba sibona namhlanje. Uyaba nezono zakho zenzilo zaziyo, but sibone kwesikhathi ubanjwe izinto obona ukuthi hayi le angiyazi, kusho ukuthi yalaba abaphambili. Haleluya. Kwenye kuze kushiye kuthiwa njengoba enolaka kanje, hayi olika anti wakhe, hayi olika baba wakhe, yonke leyo nto leyo. So ezinye izinto umuntu uthi noma engayifuni, noma ethi uyaphunyula noma azi ukuthi akayithandi, imbambe. Okukhomba ukuthi ilezi izinto okuthiwa zaza ama terms and conditions ukuthi ufuna ukuphunyula entweni mhlambe ayikade ibamba abantu nebamba isibongo sonke. Kodwa izwi lenkosi lithi uJesu ma efa ngesiphambano enza umsebenzi uphelela, wayezonqamula ebethela leyo ncwadi yona nama terms nama conditions aphakathi kuyo. And lezi izinto ezibamba abantu nezisibamba nathi ezisibambile zinabantu ababusayo, zinamandla nobukhosi bakhona, njengoba kuthiwa kwaphulwa wathela abaphathi ngehlazo. Ngesikhathi nje uJesu ebethele mhlambe sibuyele phansi, kwakunabaphathi njengoba kwakuyiwa koPilato kuthiwa ngiyabona babeshayisana, uPilato efuna ukumdedela ethi efuna ukumdedela uPilato, kodwa bona athi akakwazi ukumdedela naye noma ephethe esehlangene, kodwa naye uphethwe. Akwenzeki nje, akekho umuntu oziphethe. Kodwa okukhulu makuthiwa nababusi namandla, thina sikhululwa emandleni obumnyama nakumadimoni anamandla, ukunathi nanamandla esibongweni sakithi sikhululwe lapho. uJesu uma ngegazi lakhe bethela lo ncwadi wayidabula kweli kamoya nala, eyidabula phezulu, eyidabula la, eyidabula phansi. Umsebenzi ke ophelele wesiphambano uphela uma udatshulwa phezulu, ujika uzodatshulwa la, ubuye udatshulwe ngaphansi. So lento yomsebenzi ophelele wokuthi kubethelwe incwadi ezisingabe kwase kuba khona ukuthi uJesu uhlule abaphathi. Ngithi sizile abafundisi bethi walanda nekhiye landa ngaphansi komhlaba. Lezi ikhiye zazingahleli nje zahleli phansi, zahleli kubanikazi abathi ngeke usithole lesikhiye sami, lesikhiye ngivala ngaso ngivule ngaso. Uma kuphelela edabule bethela incwadi ethi ngeke uphumelele, wayibethela uJesu njengoba siyaphumelela. Kodwa abazana singafakaza ukuthi siyabona ukuthi siphumelela kanzima. Kufanele ukuthi sithole umuntu kaNkulunkulu echaze lezi zinto ukuthi akuzukwenzeka ukuthi uphumelele. Ufana umukela uJesu futhi uboshiwe wena, futhi uboshwe nabakini, futhi wena uboshiwe nje, yonke into yakhe iboshiwe. uJesu ma ebethela lencwadi idabula phansi naphezulu ukuthi konke ade kungenzeki sekuzokwenzeka. Nomsebenzi ke ophelele loyo ukuthi usukungaphelele umsebenzi ma sisindiswa kuphela, kodwa izinto ezingenzeki emndenini yakithi nami futhi ziphinde zidlule ezingenzeki. Uma kithi futhi abantu nenkinga, ngibe nenkinga efana nabo, kufuneka iphethini ishintshe. Umsebenzi ophelele wesiphambano owokuthi kushintshe iphethini, kudaleka iphethini entsha, kube nephethini entsha. And le phethini bazana sengihlala phansi siyambonga uNkulunkulu, idalwa abantu bakaNkulunkulu beyikhafta
ngokuhlala emthandazweni behlala ekuthandazeni kuze kushihle kudaleka ipattern. La ekusindisweni siyezwa sengihlala phansi ayikho into esobuye sisebenzele. Uyuzwa abantu abeshumela ngevangeli leGrace likhona liyilo sinikeza umuso free omahala kodwa ikhona into ozoyenza. Ikhona into okufanele uyenze. Sengihlala. Umuntu uyasindiswa nje ebona ukuthi kuzoshintsha sonke izinto engathandazi. Ayikho into ezoshintsha uzoba yilokho abakini abayikho. Sibonga uNkulunkulu yazona uBishop iConte njengoba sisazo align abakhulumi ngomthandazo but portray demonstrate ukuthi kuthandazwa kanjani. Then as you follow the pattern, then your pattern noma ipattern of your life uyithola ithathe enye shape. Ngiyabonga.